Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando Nisembo kusakhulunywa nje social media sanda kuphela TV show season 9. Seke sekunobhuti nosisi abathi kanti lo delusional igama enjani leli shukuthini, abanye bachazeleki kahle. Ikhona ke enye video la ngenze khona isibonelo ngayo uMayeni owanikwa leli gama, kodwa ke kule ake skip uMayeni because makuMayeni nesithembu sakaMseleku kuningi kakhulu egazi mangixoxa ukuthi kuningi. Ngiyafisa futhi ukuthi sik-unpack ezinye indawo ke zithinte imizwa kakhulu zalezi zinto ezivelayo ngoba sigcina sekuvela namagama afana no delusional, ukuze ke nasesiqualify lo delusional ukuthi ukhona yini noma lo delusional ufihla ezinye izinto. Asize ke la ekutheni umuntu odelusional unjani. Lana eKZN ngenza example isibonelo into eyenzeke eKZN le. Nasi ke isimo kumaskandi artist kuno umculi wayevelele waduma kakhulu, wadlula emhlabeni, waba khona futhi umncwabo wakhe. Kuwumculo odumile uMgqumeni. Kwahamba isikhathi kwanomuntu ovelayo. Umuntu ovelayo kwathiwa lo muntu engasutholakala endaweni ethile uthena uMgqumeni. Lo muntu ke lo esasiqala istory sakhe lo othi uMgqumeni udelusional. Laba base KZN khona abanye abaye emncwabeni kaMgqumeni kodwa bakholwa ukuthi bazombona ngempela uvukile because sekune story esizwakalayo and sikhulu. Angeke ngibasoleke kakhulu laba bebekholwa, kodwa kuma side omabili kunabantu abadelusional. Ilaba abalindele ukubona umuntu ovukile because ubebanjiwe, angazi noma ubenze umkhovu. Yilo osaxoxa istory because ayikho yonke lento. Uthi ke wayedla ubisi, wayephuza ubisi, angazi edlani. Lo muntu ke ekhuluma ke into yakhe yaya ku radio station enkulu mangaba ngikhuluma iphutha ukuthi uKhozi FM because indaba le yaze yavela ngisho endabeni. Kuyasho ukuthi uyena ngempela usazolungiswa kahle, ekhanda uphazamisekile because ubebanjiwe, angazi ubebanjwe ubani. Guys, ngaleso sikhathi ngangingekho kakhulu kumculo wakaMaskandi, kodwa le ndaba ngiyayazi. Ngaba nokuthi ngifuna ukusesha isithombe sikaMgqumeni ukuze nami mase kuvele endabeni ngibone ukuthi uyena yini. Khona usesengangimjwayele ngoba phela ngesinakho manje abantu iKZN yonke yaphithizela badelusional bona, kodwa manje angibathuki ngoba akujwayelekile ukuthi uvele kumuntu odelusional. Angibathuki ngoba bayakholwa ukuthi uMgqumeni uvukile, kodwa uMgqumeni uphi akekho. Lo sisi sixoxa naye akutshela ukuthi hayibo Fix siyahamba siyekhaya, angazi noma owasenquthu yini, kodwa nje wasuzothatha izinsuku emsebenzini because kufanele ahambe ekhaya. uMgqumeni uvukile kanjani ngithi mina hayibo lesi story lesi, yabo umuntu okhuluma enethemba ekholwa awukwazi ukumtshela kahle ukuthi kodwa ayikho lento. Usho nawe ngeindlela zokukhetha amagama ngoba nalo yasesengixoxa ngayo ayitshela mina ngangimbona ukuthi ayibona abantu kwenzakalani ngase, kodwa mina kumele lento ibhekisiswe. Engavele nje suke evuke abona umndeni wakhe usuhlangene nalo muntu, umndeni weartist guys kwenzeka ke. Ngithe ngifuna ukuthatha nje iexample yento ongayisesha la ubheke lo muntu. Lwafika usuku lawa amakhamera khona, uvukile uMgqumeni, la ngiyawumuntu ephakamisa izandla phezulu. Hayibo ubani lona? Ayihlekisi le ndaba kodwa inayo indaba ehlekisayo khona, kodwa ayihlekisi ngoba kunosizo ukuthi lo muntu lo wahlukumeza abantu abaningi. Wavela lo muntu, mina uMgqumeni ngangamazi kahle hle ngaleso sikhathi, kodwa ngathi ngibuke indabeni ngathi akuyena
Abanye kodwa basho bathi angazi indlela aphakamise ngazo izandla nomgqumeni ubeziphakamisa kanjena izandla. Qala-ke icala lomuntu wafuna ukuthi indaba yakhe ithini, kwatholakala ukuthi uwuGcabashi. Mangaba ngikhuluma iphutha. uGcabashi endini nangu esevile enkantolo. Enkantolo usegxuma phezu kwamatafula, usebona ngathi khona izinto ay'bonayo. Umuntu o-delusional njalo lo engikuchazelayo. Usebona izinto azibonayo, angithi phela manje usezoyoboshwa. Usebona izinto ay'bonayo engathi ikhanda lakhe alisebenzi kahle. Khona lapha enkantolo ngaphandle uyacula. Uma amaphoyisa bemkhulumisa yabo kuzwe phela kuzwakala ukuthi unjani. Ngitsheleke wena malume, wena bhuti, wena sisi, wena mama, ubani ofuna ukuthi noma umbonayo ukuthi engathi unkosikazi wami unje, lo nkosikazi ngempela ajabule? Hayibo, uGcabashi wayegxuma phezu kwamatafula enkantolo ebuye ecasha, eqala amaculo ezazi kahle ukuthi akaculi njengomgqumeni. I-KZN yonke le yaphuma ngeshona le nabo bebanjwe yikho, bebenjwe yiyo i-view ye-delusional imicabango yokuthi into ekhona izoba, into engekho izoba khona. Kwaphithizela babe-delusional bonke. Kodwa-ke o-delusional kakhulu kulesi sitori engisixoxayo yilo Gcabashi. Asazi uGcabashi ukuthi ukhona yini umuntu waye behind yonke lento wabona ukuthi bazokwazi ukwenza imali. Mhlawumbe into abazoyenza bazomgqokisa iy'mpahla ade y'gqoka umgqumeni, mhlawumbe bantshontshe isitayela sakhe, bemfake-ke ama-dreads ngoba umgqumeni wayekade enama-dreads. Emva kwalokho-ke angazi indaba yezwi bayothini ngoba yonke lento ayikho. Umgqumeni ubi usalele namanje, umphefumulo wakhe uqhubeka ukulala ngokuthula. Bengifuna ukuthatha-ke into eyake yenzeka ubone ukuthi u-delusional into enjani. Ayikho yonke lento yaGcabashi, kodwa kwaphuma namakhamera. Guys, sengifuna ukwazi obani abakuKhozi FM abasakazi ababe phambili, mhlambe nalaba bake basebenza nomgqumeni abambona before kukhonjiswa eSouth Africa, uGcabashi. Mase sesamlandela umuntu sekukhulunywa indaba yakhe ukuthi uzoya enkantolo, uzoboshwa. Akusaziwa manje ukuthi kuboshwa umkhovu noma kuboshwa umuntu ogula ngekhanda noma kuboshwa isigebengu ngenxa yalezi ndaba, ngoba abantu babesho ukuthi nje uthi abantu ade bemthumbile bebemphuzisa ubuyisi. Angazi noma abantu ababemthumbile noma wabale, angiyazi indaba yakhona. Kodwa nje ugcine loyo muntu loyo esevele enkantolo la kukhulunywa icala lakhe. Khona lapho-ke njalo u-delusional Gcabashi kukhona unkosikazi wavela wathi yena uyamazi noma wayeyi-girlfriend yaMgqumeni. Base abantu baba nethemba ukuthi hayibo sebone nawe uma wengane, yabo nje into engekho yonke. Wena-ke sisi makuwuwe uvele ukhale uthi imoto yakho ishile, ungenayo nemoto nje. Umuntu lo ozakhela izinto ezisekhanda lakhe, asazi noma kusuke kukhona izinto ezimphazamisile, kodwa kuba-ke igaba ehlukahlukene. Abanye-ke badinga odokotela, badinga i-medication. Omunye mhlawumbe kusuke kusaba kusha, kuyinto nje engasizakala. Omunye-ke umuntu ophila amanga, umuntu nje ophila impilo eyamanga, kodwa yena eyikholwa ukuthi iyiqiniso lo mpilo ayiphilayo. Angazi ukuthi-ke ngalinganisa nobani, osaziwayo. Umuntu nje ophila into eyamanga, yonke into iyamanga, kodwa manje ngenxa yokuthi yena uyayikholwa iyaqhubeka leyo mpilo yakhe yamanga. Khona naye udinga usizo. Yini nje engikhumbulayo. Asiyeke lento eyenziwa inyanga leyana yokuthi nayo imali engiyithunyelwe abantu bakithi ayilande edamini noplastic, kodwa wayebona ukuthi sizomkholwa ngempela ukuthi imali uthunyelwe emanzini.
Abantu-ke baqala bakwenza i-challenge ukubabhukuda nabo, sebeyiphumela nama-grapes emanzini sebeganga ngoba abantu bekhombisa ukuthi into engekho leyana ibingeke nje iyenzeke kuye kuphela. Yamfaka-ke enkingeni ngoba manje yena wayebanjwe umqondo wokuthi as inyanga abantu bakholelwa kakhulu kuye, bazosuke bethi yonke into ayishoyo i-right ngoba abantu banalokhu ukuba desperate. So waphuma noplastiki emanzini, kwavula uplastiki, angisakhumbuli noma kwakwama-coins noma kwakwama-notes. Kwathiwa hhayi bo, kwenzakaleni isimanga, kwangathi imali ethunyelwe yiklayenti lakhe yahamba ngamanzi. Imali hlampe ithunyelwe, uyabona nje manje isitori sesiyashintshashintsha ngoba yinto engekho. Mina angazi ukuthi ubani lo othukwayo-ke ngaleli gama. Yena alibone ngoba hlampe ukuthi liyisiNgisi, esuke ecabanga ukuthi hhayi akusilo igama elibhedayo ngoba kuyenzeka igama hlampe ulivume ngokuthi awuyazi i-meaning yalo, awazi uchazeleke, kuhlukahlukene-ke. Kodwa-ke mangibheka umuntu lona okhomba omunye ngokuthi u-delusional, umuntu naye onenkinga yena. Makuwukuthi umkhomba lo munye eqamba amanga ukuthi yena u-delusional. Yabona nje kuyisiphithiphithi kodwa kulona igama elihle. Ama-2K asefika-ke noDilulu osho positive vibes, kodwa uDilulu osuka ku-delusional uyinhlamba. Bye-bye-ke. Bese ngichaza ngoGcabashe. UGcabashe Nkosi yami wayemisa i-KZN, iTheku laphithizela. Ngaleso sikhathi ngangenzani? Ngangifundani? Laphithizela iTheku. Sezwe abantu nje besho ukuthi siyahamba. Ubuyile uMgqumeni. Ngathi hayibo, yabo le ndaba le ngizoyihlalela. Ngosuku lakhona ngifuna ukuthi ngiyobe ngila ey'ndabeni ngibheka ukuthi uyena uMgqumeni. Ngazizwa ngibona ubuso ngoba ngase ngisigcinile isithombe soMgqumeni, ngiseyivile ukuthi wavela lo ngiyambona ukuthi uye. Bantu-ke nakhona ngalelo langa kwathiwa uphakamisa izandla. Ubani ongekaze aziphakamisa izandla? Nangu-ke uGcabashe. Uphi uGcabashe? Ngoba wayekhuluma into engekho, esanganela abantu, ngabe wayethunyiwe, ngabe wayezama ukuqola abantu, ijele lambiza. Wathi nakhona sekuqala icala lakhe, waqala ukuthi uzozenza futhi delusional kakhulu. Wabe segxuma esengathi akazi lutho. Namanje-ke angimazi noma umuntu ophilile kahle ekhanda noma wayethunyiwe noma kwakunjani, ngoba ngisho indaba yakhe eseboshwa kwabhala ukuthi uboshiwe umkhovu. Manje asazi ukuthi uGcabashe umkhovu noma umuntu noma wayethunyiwe. Akekho-ke umuntu ongathi unkosikazi wakhe ucabanga njengoGcabashe. Noma mhlambe zingaba khona phela izimo ezingaze zenze mhlampe unkosikazi ebona izinto ey'ngekho zikhona, awukwazi kodwa ukumthuka ngoba phela umuntu ombona ekanjalo usuke edinga usizo. Bye-bye.